one of izinto ayimentionile ukuthi isiphambano kwakuyinto physical ngempela wawubethelwa kuyona. Ngalezo ikhathi ke futhi ngempela kwakuyiyona punishment eyayikhona eyayihayi. Uma ukhetha lo Jesu lo ukhetha lesi siphambano futhi uyobethelwa kusona ngelinye ilanga. Kumele ukulindele lokho uma usithatha wazi. Inhloso yami ke namhlanje ukuzodila kakhulu nalabo abangakholwa. Emva kube umfundisi uKhoza seshumayele kangaka. Ekhuluma ngokuthabatha kwezono nokuthethelela ukuthabatha kwesiphambano nokuthethelelwa kwezono. Namhlanje ngifuna sifunde la incwadi kaJohn 14 uverse 1 kuya ku6 wakhona. Sibone ukuthi izwi likaNkulunkulu lisifundisana namhlanje ithini futhi message kulabo abangakholwa abangasindisiwe. Kulabo esihamba nabo esithi bayakholwa kodwa bazibone enhlizweni zabo ukuthi abakholwa futhi abamfuna uNkulunkulu. Noma bangakamfuna noma bangangakusho ngomlomo kodwa impilo zabo nendlela abaphila ngayo ifakazela ukuthi abamfuna uNkulunkulu. Ngifuna sibheke incwadi kaJohn chapter 14 wakhona from verse 1 kuya ku6. Ufundeka kanje, inhliziyo yenu mayingakhathazeki. Kholwani kuNkulunkulu nikholwe nayimi. Ekhaya lika Baba kukhona izindlu eziningi. Ukube bekungenjalo bengayoni kunitshela ukuthi ngiya ukuyolungisela indawo. Nakuba ngiya ukulungisela indawo ngiyobuya ngize nginilande ukuze nani nibe lapho ngikhona. Lapho ngiya khona niyayazi indlela. uThomas wathi kuye, Nkosi, asazi lapho uya khona. Pho singayazi kanjani indlela na? uJesu wathi, mina ngiyindlela neqiniso nokuphila. Akakho oza kuBaba ngaphandle kwami. Amen. Uma uJohn ebhala lencwadi kulamanye ama-chapter noma kulamanye ama-verse andulela uverse 14, uJesu bekhulume ngokukhashelwa kwakhe, ekhulunye nangokuthi khona abayomphika, especially uPetru. Uma esefika la kuverse 14 uqala ngokuthi mabangakhathazeki. Labazalwane laba bahamba noJesu, bayamazi uJesu enza imangaliso. Ubatshela ngokuthi uzofa nokuthi futhi uzophila. Into yokuqala efinyelela enhlizweni yabo ilento yokukhathazeka ukuthi lo muntu esesihambe naye kangaka shuthi ma efa ithemba lethu phela liphelile. Kungena ukukhathazeka enhlizweni zabo, kungena ukudangala, bangabi neshow ukuthi ma ehamba kuJesu esebulewe sebemphikile thina siya kuba yini na. uJesu into yokuqala ayiaddressa ile nkathaze kubona. Uthi inhliziyo yenu mayingakhathazeki. Akafuna uJesu bakhathazeke noma sebatshelile ngalezi indaba ezibhlungu ukuthi yena uzokhashelwa afe ngenxa yabaningi. Futhi kuloko kukhashelwa kwakhe iprocess ukuthi kumele phinde futhi aphikwe khona lapho. Bayakhathazeka abafundi baJesu sethi inhliziyo yenu mayingakhathazeki. And then uJesu banika isolution ukuthi kholwani kuNkulunkulu nikholwe nayimi. uJesu isolution abanikayo nalabazalwane ayikho enye indlela yokuthi badile nalokukhathazeka ngaphandle ukuthi bakholwe uNkulunkulu. Not uNkulunkulu kuphela kodwa bakholwe na uyena. uJesu uyibeka kwi-equal position noNkulunkulu ukuthi njengoba nimkhonza uNkulunkulu nimkholwa nani ngikholweni. Yebo ngishilo ukuthi ngizofa, yebo ngishilo ukuthi ngizokhashelwa, ingangikhathazi lonto. Inhliziyo zenu mayingakhathazeki. uJesu mayesho lamazwi, one of izinto ayiqinisekisa ukuthi noma sengimtshelile lento kusane process ekusamele yenzeke. Leyo ukuthi mina ngikhashelwe, ngithukwe ngenxa yezono zabaningi. Kodwa ninokwenu ukuthi ningakhathazeki, nina kholwani mina nikholwe nawo uNkulunkulu. Iyona solution abanika yona kulezi ikhathi enzima kangaka. Ukuthi nangu Petru emphika uJesu kathathi iqhude elingakakhali. Nangu noJudas uyahamba uyothengisa ngayo uJesu, uyamkhomba ukuthi ukuphi, uyafika uyamqabula, bamthatha amasosha, uyobethela uyafa. Kodwa uthi uJesu ungakhathazeki. Bayazi lento uJesu ayikhuluma kanje ngoba umfundisi akamention indaba yesiphambano. They were very much aware ukuthi uma ekhashelwa lo muntu
ukuya lapha esiphambanweni phela ugolo. Ababuya abantu abaya lapha. Abanathemba abantu abalenga kulesa siphambano bahlatshwa mihla namalanga mabefa sebefila kukho kunye. Kodwa uthi uJesu in that midst esebatshelela umaqiniso ningakhathazeki. Kholwani uNkulunkulu nikholwe nayimi. Uthi uJesu noma ngiyofa nisangakholwa yimina nisangakholwa uNkulunkulu. Khumbula ukuthi uJesu uke wathi phambilini akekho namandla okuthatha impilo yami. Yimina ngiyibeka phansi ngiphinde futhi ngiyithabathe ngiyibuyise. Usethi kulabazalwane ningakhathazeki ngalezi zinto enginitshele zona ukuthi ngizokhashela. Ningakhathazeki ngokuthi ngizothukwa, ngidayiswe, ngife. Ngisazovuka ninokwenu kholwani uNkulunkulu nikholwe nayimi. Uyisho ngamabomu lento uJesu ngoba vele babeyi-challenge lento yakhe uJesu yobuNkulunkulu bakhe emhlabeni. Nabafundi bakhe they were very much aware ukuthi kunama challenges akhona ngayo uJesu. Bathi akasiyona indodana kaNkulunkulu. Akasiyena uNkulunkulu uqobo. Yebo siyambona nangu enza imangaliso, enza yonke into. Siyazi futhi bakhona nabanye abaprofeti ababekhona ababezenza le imangaliso. Kodwa ukuthi uyindodana kaNkulunkulu cha anjalo. Ma uJesu esethi kubona kholwani uNkulunkulu nikholwe nayimi, uyibeka kwi-level kaNkulunkulu, uyibeka kwi-level enkulu kunayo yonke ongase uyicabanga. Ukuba babekhona abaFarisi esho lento babezomkhanda nangamatshe ma lalikhona ithuba lokuthi benze njalo. Kodwa uthi uJesu kholwani yimi nikholwe nawo bani nawo uNkulunkulu. Ithemba lenu noma senginitshelile ukuthi ngiyofa still nisangathemba ngimina nithembe naNkulunkulu. Noma sebengiqibile sebethi ngifile ngisazophinde ngivuke nisangathemba uNkulunkulu nithembe kumina. Ithi lonto kuthina bazalwane ithi uma sibheka izwi likaNkulunkulu kufika izikhathi ezinzima zeinhlupheko zevangeli njengoba umfundisi kadesho sisangakholwa uNkulunkulu sisangakholwa na uJesu. Ilona ithemba esinalo lele alikho elinye. Uma etshela nabafundi uthi kholwani yimi nikholwe na uNkulunkulu uyibeka njengethemba lokugcina uJesu. Alikho elinye ithemba akekho omunye uNkulunkulu yimi noNkulunkulu yimi noBaba engathemba kuyena nina nikholwe bese niyasindiswa ngami. Uthi uJesu inhliziyo zenu mayingakhathazeki. Bakhathazekile labazalwane. Uyayicabanga lonto uma umuntu ethi namhlanje next week ngiyahamba. Bangikhaphela ngiyafa. Komunye angayithatha as a joke lonto ukuthi usho njalo lo muntu uthi uyahamba. Mase mangijika khona lapho mase ngithi kodwa hayi ngisazobuya. Kolalele insambatheka le inganekwane. Uyofa ngeke usabuya. Ngeke usavuka. Kodwa uthi uJesu mina ngizofa ngivuke. Nina sengiyanibona ngicela ukukhathazeka enhlizweni zenu. So kwenza njani uJesu njoba esengekho? Uma uJesu efe ngabe savuke ngabe sabuya so kwenza njani besithola isibindi sihamba naye lo muntu? Uthi uJesu noma kunjalo ningakhathazeki kholwani uNkulunkulu nikholwe nayimi. Nami ngokunjalo bazalwane ngiyayimemezela lento ukuthi kulabo abangakholwa abangasindisiwe nangu uJesu kholwa uJesu ukholwe na uNkulunkulu. Kuba ukusindiswa kwemphefumulo yenu nokuhlengwa ezonini zonke. Ulaka likaNkulunkulu ngokholwa kuJesu Kristu liyasuswa. Noma singakhathazeka emhlabeni sibe nezinkinga eziningi ezahlukahlukene kodwa masikholwa uNkulunkulu sikholwa uJesu imphefumulo yethu safe. Noma kungangubi kangakanani kodwa kuyohlezi kukhona isolution. Yini isolution? Ukholwa uNkulunkulu. Ukholwa futhi na uJesu. Yini oyikholwayo kuJesu wafa wavuka ngenxa yezono zethu. Ngokufa kwakhe negazi lakhe nokuvuka kwakhe ukuthethelela nokuhlangululwa kwamacala ethu. Okusho ukuthi akusekho ukulahlwa kuthina esinjani esikuKristu. Nganango kuba sikholiwe uNkulunkulu sakholwa uKristu. Ngoba ukusindiswa kwemphefumulo yethu. Ayibonge Nkosi. Uma iqhubeka uJesu esebanike lamazwi ukuthi abakholwe uNkulunkulu bakholwe nawo yena. Usho enye into lapha kuverse 2 uthi ekhaya lika baba kukhona izindlu eziningi.
ukube bengingenjalo bengayokusho ukuthi ngihamba ngiyonilungisela indawo. Mayisethi kuverse 3, nakuba ngiya ukunilungisela indawo ngiyobuya ngize nginilande ukuze nani nibe lapho ngikhona. Uma uJesu ekhuluma ngokuthi ekhaya lika baba kunezindlu eziningi, one of izinto that you need to understand ngekhaya, ikhaya indawo that is very personal to the one who owns lowo muzi loyo. Uyena oshaya imithetho, uyena owazi ukuthi kwenzakalani, uyena owamukela ivakashi, uyena futhi oyinqabelayo. Uma umuntu futhi akha indlu, abanye bayakhela imindeni yabo emincane, abanye beyakha izindlu becabanga nabanye abantu abangase bafike, kube khona ama-room extra to accommodate laba abanye abantu. Uthi uJesu la ngiyakhona ngiyonilungisela indawo. Lapha la ngiyakhona ekhaya lika baba kunezindlu eziningi. uJesu wenza le analogy yokuthi kuNkulunkulu ikhona indawo yabantu abaningi. Bayeza uNkulunkulu ngobuningi babo. La ngiyakhona ngiyonilungisela indawo. Ekhaya lika baba kukhona izindlu eziningi. Uma ucabanga nje imansion, imansion ine entrance, kunama bathroom enqwaba, kunezindlu enqwaba, noma singafika sibe ba 15, wonke umuntu uzo-accommodateka kule mansion. Wonke umuntu uzoba nekamero lakhe elidedicated kuyena. Wonke umuntu uzoba neshower yakhe, akekho omunye obanga nomunye. Indlu yinye inamakamera amaningi. Umuntu obakha lowo muzi ube nomqondo wabantu abazongena phinda batreat babe nobudlelwano. Uthe ekhaya lika baba kunani? Kunezindlu eziningi. Mayisethi ukuba bengingenjalo, eqinisekisa ukuthi kunjalo. La ngiyakhona ngiyonilungisela khona ikhaya lika baba. Akasho ukuthi ikhaya lika uNkulunkulu, ufaka kubona lento yokuthi mina nani sinobaba. Ubaba unendlu enkulu, unekhaya elikhulu, kuleyo ndlu loyo noma kulelo khaya kunama-room amaningi. Baningi uNkulunkulu abalindele ukuthi abasindise, noma uJesu ehamba eyobalungisela indawo lapha, uthi ngiyobuya futhi. Ngenze njani? Ngizonilanda ukuze la mina ngikhona nani nibe khona. uJesu uveza lento ye relationship nokuthanda ukuba nabazalwane abakhuliwe. Amen. La ngiyakhona ngiyonilungisela khona indawo, ngizophinde futhi ngizonilanda. Wayabalanda uJesu ngoba ufuna ukuba nabo, ngoba baba abafundi bakhe. Ufuna ukuba nabo ngenxa yokuthi bathanda ubaba, bakholiwe uNkulunkulu, bakholwa na uyena. Uthi uJesu ngizohamba on those grounds ukuthi nina nikholiwe uNkulunkulu nakholwa yimina, mina ngiyahamba, kumele ngiyonilungisela indawo. Uthi ubaba unezindlu, noma ekhaya lika baba kunezindlu eziningi. Yabona uma ucabanga le ndawo esikuyona manje, ma kunesango linye lokungena, yonke indawo kaBaba le. Ubaba odeploy abantu ngokuthanda kwakhe and akabanqabeli ukuthi bangene. Damo bengena, damo extenda izindlu zokuthi accommodate bonke abamthandayo. Bonke abakholiwe uKristu, bonke abakholiwe uNkulunkulu, kulela khaya lika baba kunezindlu eziningi. Nawe namhlanje ongakholi, ikhona indlu yakho. Nawe wena othi ngiyayizwa lento kaJesu Kristu, kodwa manje ayangizwa kahle. uNkulunkulu uthi kholwa uyena, kholwa uKristu. La uKristu yakhona ekhaya lika baba ziningi izindlu, maningi amagumbi. Uyoliperfect uNkulunkulu igumbi as per ama needs akho. As per ama needs akho ma ezobalanda ethi uJesu ngiyaya lapha ngiyolungisela. One of ezinye zezinto oyibonayo uJesu Kristu umbona noma eyothi athi ma sengifile sengivukile sengihambile, still usayolungisa. Simbona uJesu Kristu esafuna ukuba yiservant. Yokulungisela abantu abangamfuni, yokulungisela abantu abaphilele esonweni, yokulungisela abantu abangamfuni kwakona kwaseqaleni abangakaze bamcela ukuthi akeze emhlabeni. uJesu uthi ngiyaya lapha ngisayoprepare. Ngisawoshalela makumele ngishanele, ngisaworenovate makumele ngirenovate. Ngiyacabanga nje nala ekhaya benza njalo. Bayeza abazalwane, akugawulwe ihlahla, akucentwe, indlela ibe right, ameva angabi khona. Abazalwane abangahlabeki, abafike yonke into right, itende limile, yonke into ihlelekile,
noJesu nalowo mqondo loyo. Bakholiwe yimina labantu ngibafele bakholwa uNkulunkulu, bakholwa nayimi ngahamba ngawo balungisela indlela. Mabefika bebuya, ngifuna bafike ku right. Ngoba nabakholiwe uNkulunkulu bakholwa na uKristu. Uthi uJesu la ngiyakhona ngiyokwenzani? Ngiyolungisa indawo. One of ezinye zezinto uJesu the reason why esebenzisa lento ngalesa sikhathi kuyi Jewish culture ne uma insizwa yayisibona intombi siyoyithatha noma sekwenziwe ezinye zezinto, one of izinto insizwa yayizenze yayisangaphansi kukaBaba, yayifika isuku isithembisile intombi siyenzile konke okuyimfanelo, isuku ekhaya likaBaba iyolungisa igumbi lokuthi iphinde ibuyele emuva yolanda umkayo, iyohlala naye lapha esilungisele. Manje uJesu upenda futhi leso sithombe ngoba masifunda izwi likaNkulunkulu siyathola ukuthi nebandla uqobo lifaniswa nomakoti wewundlu. Uthi uJesu laba sengibakhethile, laba bakholiwe yimi, laba bakholiwe uNkulunkulu. Ngiyahamba ke mina njengomyeni ngiyobalungisela indawo, ngizobuya ngizolanda umakoti wami. Ngizobuya ngizolanda isithandwa sami. Siyobe sihamba naso soze siyongena ekhaya. Ubaba wayenza sure ukuthi indodana ifika zonke imfanelo yikhona. Kanjalo noNkulunkulu uhlelile umlethile uJesu Kristu emhlabeni. Safa wasithenga ngegazi lakhe, saba umakoti wakhe, wahamba wayosilungisela indawo. Usazophinda abuya azosithatha sihambe naye sibe umakoti wewundlu. Amen. Kodwa ngeke kwenzeke lokho uma ungakholwa ungasindisi ungamazi uNkulunkulu. Amen. Mhla ebuya umyeni wethu, mhla ezosilanda, ezolanda isithandwa sakhe, wena ongakholwa ongasindisiwe awukho lapho. Awumenyiwe kulomcimbi lo. Awaziwe kulomcimbi lo. Kuya laba bakholwa uNkulunkulu, bakholwa na uKristu. Kuya laba abadela ukuphila kwabo, bathatha isiphambano, bahlupheka ngenxa yevangeli. Kuya laba abasebesiphethe isiphambano baphanyekwa kusona. Bathi noma siphanyekiwe kusona ku right. Asifelanga ize ngoba uKristu khona. Sikhethile le ndlela ukuthi sihambe ngayo. Sinqumelile thina ukuthi sizohamba ngale ndlela ngoba sesiyazi ukuthi kunekhaya nezindle sihlelelwe zona. Namhlanje nawe ngiyakumema ukuthi kholo uNkulunkulu ukuze mhlali ibuye iwundlu. Mhla ibuye inkosi yethu esithandayo neyasifela na ube khona. Asifuni mhla ngima register singakutholi lapha emabhukwini. Ngeke futhi uzube khona kwi-register uma ungakholwa kuloKristu. Unobhala wasezulwini ngeke akubhale emabhukwini angcwele, amabhukwini okuphila. Nangu uJesu Kristu ukufelile. Ungabisakhathazeka ngokuthi mawufa kuzokwenzakalani kuwena. Ungabisakhathazeka wethu uyaphumela noma uphumeleli. Okubalekile ukuthi mawufa la ubhekephi. Ma ufa la indawo yakho ibheke kuphi na? Thina esesikholiwe uNkulunkulu, nesimaziyo uNkulunkulu, nesinikele kuyena, siyazi ukuthi ekhaya likaBaba kanjani bazalwane. Kunezindle eziningi. Siyofike siphumule, angazi mina yami yobinjani. Ngiyafisa ukwazi kube mhlambe inkosi yakwazi ukusithi fahla mpitshana. Sihamba usune picture ukuthi mawufika lapha yakhe iroom injani. Kodwa ngeke kwenzeke ma wena ungakholwa. Mawuqinise yakhe inhliziyo ngeke kwenzeke. Mawukhetha ukuthuka uNkulunkulu ngendlela ophila ngayo ngeke kwenzeke. Mawukhetha amadlozi ova uNkulunkulu, ukhetha ezinye izinto ova uNkulunkulu ngeke kwenzeke. Ngeke ufunyanwe ezulwini ekhaya likaBaba. Amen. Yilabo kuphela abakholiwe uNkulunkulu, bakholwa uKristu. Abayofunyanwa kephi? Ekhaya likaBaba. La kunezindle eziningi khona. Athi verse 3, nakuba ngiya ukunilungisela indawo, ngiyobuya ngize nginilande ukuze nani nibe lapho ngikhona. uJesu wenza isithembiso. Ngizobuya. Angihambi ingunaphakade. Angifani nabantu basemhlabeni abazofika bathi baba baleka ngiyaphinde sabuya zoqedela amalobolo.
Mina ngiqalile into yami ngizoyimela ngizohamba nayo ngiyolungisa lapha. Linda sithandwa sami ngiyolungisa lapha. Liya double bed engikuthumele engikuthembise yona ngifuna uyifice ikhona. Ngiyabuya. Yini nawe yini uJesu abuye uthi ingoba la ngiyakhona ngifuna nibe khona. Uyafuna uJesu ukuthi sibe khona la ekhona abazalwane. Kodwa ngeke kwenzeke uma ungamfuni uKristu. Ngeke kwenzeke uma ungaphila ubungcwele. Ngoba noma singahamba nawe ngaphakathi enkonzweni ufane nathi. Uhambe la eshowe uhambe zonke inkonzo kodwa inhliziyo yakho mayingakholwa uKristu ingakholwa uNkulunkulu awuye ekhaya kaBaba. Mayebuya umyeni wethu wena uyindawo. Leso sithembiso sikho applicable kuwena. Ingakho ethi uNkulunkulu noma izwi likaNkulunkulu akusibona bonke abathi inkosi abayobona umbuso wezulu. Bakhona khona sihamba nabo. Kodwa mhlali ikhala icilongo noma efika umyeni ezolanda umakoti wakhe wena uyosala kanjalo. Siyokushiya lesa stimela. Akushayi kunestaff kusona. Ngconeza la emhlabeni mugeje istimela usangabamba lapha ecoachini lokugcina. Usuyodila nama security usungaphakathi. Ayisebenzi lento la. Mayisigejile istimela sokusindiswa manje waqinisa impilo yakho waqinisa inhliziyo yakho ngeke kwenzeke. Lithi izwi kaNkulunkulu akukho ukuphenduka ngale kwethu. Amen. Into esikusalele ngale ukuyothola nje amalentshi sakho. Ukuyothola nje izinto zakho. Ngenxa yokuthi wena uqiniseni inhliziyo. Ngakho ke lesi sithembiso sikho applicable kuwena umethu uJesu ngizobuya ngizolanda. Usho thina sesinikele impilo yethu kuKristu. Usho thina siyikhethele isiphambano. Usho thina siyikhethele ukuthukwa nokulahlwa imindeni nokukhipha inyumbazana emsebenzini ngenxa nje yegama likaKristu. Amen. Lelo zwi lisho thina. Amen. Wena bungamazi uNkulunkulu ilona thuba leli lokuthi usindiswe. Ilona thuba leli lokuthi unikele impilo yakho kubani? kuNkulunkulu. Ngakho ke uthi uJesu nakuba ngiya ukunilungisela indawo. Ngiyobuya ngize ngimlande ukuze nani nibe lapho ngikhona. Asibone enye incwadi la uJohn chapter 17 wakhona. Verse 24. Umkhuleko kaJesu lo uthi verse 24. Baba ngithanda ukuba labo ongiphe bona bona babe nami lapho ngikhona. Ukuze bayibone inkazimulo yami ongiphe yona ngokuba wangithanda umhlaba ungakasekeli. Noma uJesu enza umthandazo wakhe mayesekhuleka uthi inkosi labo ongiphe bona ekhuluma ngalabo abakholiwe uKristu nokufa kwakhe. Uthi ngiyathanda ukuthi babe la ngikhona nami. Ngiyathanda ukuthi siqhubeke sibe nabo la ngikhona ukuze bazobona nenkazimulo onginike yona enganginayo umhlaba ungakasekeli. Ngifuna babone ukuthi bakhetha into yangempela. Abakhethanga nje umuntu abezwa ngaye kwaphelela lapho. Ngifuna babone nenkazimulo enganginayo uNkulunkulu sidala lamazulu nomhlaba. Ukuze babone ukuthi mina nawe siyini siyinto eyodwa. Uthi uJesu la engiyakhona ngiyonilungiselani indawo. Uthi ngizobuya futhi ngizonilanda. Ilona ithemba esinalo thina esikholwayo esindisiwe ukuthi uma inkosi ibuya manje siye ezulwini. Masifa futhi manje siye ezulwini. Ayikho into esilahlekelayo. Kodwa maye kuwe ongakholwa nongasindisiwe. Maye kuwe odlala isonto nohamba nathi owenza ama program ebandla kodwa uKristu engekho kuwe. Lithi iBhayibheli kuyoba khona ukukhala nokugedla kwamazinyo kwabanjalo. Asifunde enye incwadi lapha incwadi kwabaseFilipi chapter 1 wakhona. Verse 23 ya 24. uPaul uthi manje ngimanqika nginesifiso sokumuka ngibe noKristu ngokuba yilokho okuhle kakhulu. Kanti futhi ukuhlala kulomzimba kudingeka kakhulu ngenxa yenu. Abazalwane abakholiwe uKristu
abakholiwe uNkulunkulu banalokunxalela lokhu. Siyafuna ukuyohlala nenkosi sibe nayo ingunaphakade. Siyafuna ukuyoba noKristu siphume kulomhlaba osinika inkinga mihla namalanga. Siphume kulomhlaba ohlezulwa nathi ngenxa yezwi likaNkulunkulu. Siphume kulomhlaba ofuna sinake lezi inkathazo zalesi sikhathi. Uthi uPaul, ngiyafisa isifiso sami ukuthi ngimuke ngibe noNkulunkulu ikona okuhle kakhulu. Kodwa futhi uPaul wabona kubalekile ukuthi ahlale labazalwane. Lezi ifiso azikho kumuntu ongakholwa. Umuntu ongakholwa akayicabanga nje indaba ukuthi mina ngivele ngife ukuze ngizophila. Akayifuni kwona. Niyaxabana nje into eserious uma ukhuluma ngento enjalo. Ingoba ma ufunda izwi likaNkulunkulu lithi laba benyama abazenzi izinto zikaNkulunkulu. Futhi abasoze bazenza bayithobeli. Abanayo uKristu. Abanaso lesi sifiso thina esinaso siyokuba noKristu sihlale naye ngunaphakade. Kanjalo njengoba nayo uKristu enesifiso sokuhlala nathi. Njobe ehambile osilungiselela uyobuya enze njani bazalwane? Azosilanda sumakoti wakhe. Amen. Uverse 4 masiqhubeka uthi lapho engiya khona ngiyayazi indlela. uThomas wathi kuye, Nkosi, asazi lapho uya khona. Pho singayazi kanjani indlela na? uThomas waba honest kuJesu. Wathi hayi mina Nkosi angiyazi lento okhuluma ngayo. Uyapi? Ngiwapi? Asiyazi le ndlela okhuluma ngayo. Uthi uJesu niyayazi indlela. Uthi uThomas no Nkosi hayi asiyazi. uThomas yena elalela amazwi kaJesu ucabanga indawo ephysical. Ucabanga uJesu ethathe ihashi noma imbongo lehamba mayisethi siyayazi indlela. Uyacabanga ukuthi uthini manje uJesu? Mangiyithatha ke mina imbongo lo ngibheka ngakephi ngimlandela ngibhekaphi? Uthi uJesu nina niyayazi indlela. Ukhuluma ngayo. Nina niyayazi indlela. Athi uThomas, Nkosi asazi lapho uya khona. Singayazi kanjani indlela na? Ubuza umbuzo nawe wena ongakholwa kufanele ngabe uyibuza wona. Ukuthi ngenza njani nami ukuba part and parcel of laba bazolandwa uKristu. Indlela ithini? Ngibheka ngakephi sengizwile ukuthi lempilo engiyiphila iphambene nezwi likaNkulunkulu. Ngenza njani? uJesu uma ephendula lapha kuverse 6 uthi uJesu wathi mina ngiyindlela neqiniso nokuphila. Akakho oza kubaba ngaphandle kwami. Asizwa lutho emva kwalokho uThomas ebuza anything. Washeshe wayikhetha uThomas uthi no, na indlela akhuluma ngayo, uyindlela. Uyiqiniso, uye futhi nokuphila. Akashonga uJesu uthi I'm one of amaqiniso akhona. Uthi mina iqiniso. Akashonga ukuthi ngezinye zeindlela eziyaNkulunkulu njengoba umhlaba usupenda uKristu ngayo nenkolo yevangeli, but no hayi uJesu akasiyona kuphela indlela. Khona lelinye ibandla leleti ukuthi sibanibani is the way. Nabanye bathi no hayi mawuphila kahle wenza kahle upha abantu abampofu uzokwamukeleka ezulwini. Amanga lawo bazalwane, ayikho into enjalo. Izwi likaNkulunkulu lithi sixabene noNkulunkulu masingakholwa singasindisiwe. Athi noma singenzani thukuthuku zethu ziyize lezi. I think the Old Testament uthi imisebenzi yethu ifana nezidwedwe engcolile phambi kobuso bakhe. Ayisizi lento iwaste into yokulahlwa. Noma unganemali engakanani, noma unganempilo engakanani enhle, uphe kangakanani ubiza abantu begcwala istadium, ma ungakholwa ungasindisiwe konke lokho kuyize lezi. Uthi uJesu mina ngiyindlela neqiniso nokuphila. Alikho elinye iqiniso okudlula mina. Usho njalo uJesu. Uyabona ukuthi uJesu uyiqale wayibeka kwilevel kaNkulunkulu. Wathi kholwani mina nikhole na uNkulunkulu. Mayise la kuverse 6 usethi mina ke ngiyindlela. Njoba ngithe kholwani uNkulunkulu nikhole na yimi, kholwani kuyona indlela. Kholwani yini iqiniso. Kholwani yikho ukuphila. Akukho ukuphila ngaphandle kaKristu bazalwane. Sesingakhohlisana.
Ziningi indlela esinikwe zona esikhule ngazo. Uma ushoshumela kubantu abakhonza amadlozi bathi uyilahla kanjani lento Dlamini? Into okhule ngayo le. Yazi yokhaleleka lento one day. Noma sikhule ngalo kuyiqiniso elingephikwe kodwa kuqondi futhi akusho ukuthi lokho kuyiqiniso. Yebo singakhula ngayo lonto. Fana nomuntu athi sengiphila ngakho, sengiphila ngabo utshwala. Yebo kuyiqiniso uphila ngabo kodwa akuyona indlela yokuphila. Ukhona uJesu osikhululayo kulezo zona enjalo. Ukhona uJesu uphila, ukhona uJesu indlela, moreover ukhona uJesu iqiniso. Ziningi izinto ebesitshela ngazo sikhula, kuthiwa kholwa ilokhu. Uma wenza nje lokhu kuzoba right. And ma uthatha ukubhekisisa abantu nje in general, ma bezokholelwa emadlozini bekholela kwezinye izinto, akusikona ukuthi bafuna a spiritual benefit. Bafuna izinto zala emhlabeni. Hamba uye lapha emadlozini ukuze lokugula kwakho kuzophela. Hamba uye edlozini ukuze le ngane yakho izoba right emqondweni. Hamba uye edlozini uyowenza lokhu ukuze lesi sikhove kuthiwa siba ngumsindo la ekhaya sophela. Zonke lezi zinto lezi izinto eziphathelene nezinto ezisindisa umuntu okwesikhashana ngokusho kwabo. Bathi thatha nasi isitaputapu uyoshaya isiphambano. Iyaxaka ke lonto uma uye enyangeni uphinde kuthiwa shaya sona isiphambano. Kanti kupho oqinisayo. Yisi isiphambano esiqinisayo sika Kristu. Angithi bazalane njalo. Ubani ongakaze aphume nomshanelo wegceke nebhayede la 5 litres. Thungathuli. Hamba ushaya la. Siphalaziswe umbe lapho kuthiwa abangifuna bongithola la. Abangifuna bongithola la. Sikhwife sonke senze konke kodwa iqiniso lithi akusiyona indlela leyo. Akusikona ukusindiswa lokho, akusikona ukuphila. Isihogo ukulahlwa nokuhlukana noNkulunkulu. Iqiniso nali ngala. uKristu ophilisayo. uKristu olungisisa abantu. Uthi mina ngiyindlela. Okusho ukuthi bazalwane indlela yokuphila uyu Kristu. Indlela esihamba ngayo uyu Kristu. Silawula uyena osho ukuthi siyangakephi senza ini ngasiphi sona isikhathi. Okunye nokunye akuthi shu. Ingakho ethe umfundisi leli ivangeli lisixabanisa nanemndeni. Ngoba umndeni uthi sikwenzela umhlonyane hambe lapha emsamo uyokhotha inyongo. Athi uJesu mina ngiyindlela neqiniso okholwa yimi uyami eqinisweni akabakhonza abanye uNkulunkulu. Qala inkinga. Yayizwa lonto. Uqalani bazalwane uqhekeko. Ngana ngokuthi wena usukhetha indlela uKristu. uJesu aphinda athi ngiyiqiniso mina. Kuningi okukhona bazalwane ngenkolo nangoKristu. One of ezinye zezinto inkolo yamaMuslim lithi siya acknowledge ukuthi uJesu wafika emhlabeni. Futhi siya acknowledge ukuthi wazalwa uMaria ngaphandle ukuthi alale nendoda. Kodwa singa acknowledge ukuthi nithi nina uyilona lodwa iqiniso elikhona. Leyo siyamukeli futhi ezinye singayamukeli ukuthi uNkulunkulu. Mabeqhubeka masebethi no iBhayibheli neQuran Allah yavumelana kuyaphikisana. Ngoba uthe uJesu mina ngiyindlela neqiniso lithi iQuran cha akasilo iqiniso. Kodwa thina ngenxa yezwi likaKristu siyazi ukuthi iqiniso uKristu. Siyazi ukuthi uma umuntu efe engazwani noKristu esihogweni. Siyazi ukuthi izwi likaNkulunkulu liyasho ukuthi laba bakuthokozelile ukuvela kwakhe bayoba noNkulunkulu engunaphakade. Lokho siyakwazi. Ma eqhubeka uJesu athi mina ngikuphila. Siphila kuye, siphilela yena, siphila ngaye. Akukho okunye bazalwane ukuphila. Noma bangasinika izinto zasemhlabeni bathi lezi ziyaphilisa. Njengoba desho ufundisa abanye bafuna ukuyi-extend impilo yabo la emhlabeni. Bazama izinto ayangazi ukuthi lo usuyecabanga ukuthi uyobuya lapha etrain mase befaka lezi zinto. Uyophelela khona etrain esazama zona lezi zinto ukuthi aphile isikhathi eside. Ayikho into enjalo iqiniso elimile nendlela uKristu bazalwane. Amen. Asingakhohlisani. Noma ngingathiwa emsebenzini kwipolice ungakhulumi ngereligion.
hayi ngoba bengafuni ukukhuluma ngayo religion, unembeza wabuya abalahla. Bayazi ukuthi mabe bedlule emhlabeni bebengazani noKristu baye esihogweni. Bazama zonke indlela zokuthi lezi zinto zingakhulunywa nokukhulunywa amongst ama-employees. Esaxolisa ko-HR. Bona baphanisisa lamapolisi la. Kodwa izwi likaNkulunkulu noma kunjalo liyaprevail abazalwane. Uma nje ukholwa usindisiwe usebenza noma ipolisi ngakhona, inkosi yohlezi kunika oyedwa ozokhuluma naye ngezwi likaNkulunkulu. That is sufficient bazalwane. Hleze mhlawumbe inkosi ikubekele loyo vele ukuthi ufake ivangeli kuyena ukuze abe njani asindiswe. Ezinye zezinto uJesu ayishoyo uthi akakho ze kubaba ngaphandle kwami. Ayizula stoliwe. Akekho ngeza kumina ngaphandle kokuthi avaye kulokukholwa lokho. Imini isango kahle kahle. Kungenwa la. Ozama ukungena ngeindonga ayikho indaba yakhe, naye ungenelize akusho lutho. Noma bangasinika ezinye izinto, noma bangasinanga uAllah, nanga uShembe, nanga amadluzi, nanga uBuddha, whoever, siyazi ukuthi yinye indlela. Singena ngobani? NgoKristu. Singakhohlisani bazalwane. Uma sizwa abantu ukuthi noma wenza kahle wena uzongena. Sobe substitute leli iqiniso likaKristu ukuthi uyindlela. But no, mbekecela uKristu. Nawe ngeyakhe imisebenzi iyodwa ungangena. Akwenzeki bazalwane. Lithi izwi likaNkulunkulu akwenzeki ukumthokozisa uNkulunkulu ngaphandle kwani bazalwane? Kokholwa. Indlela ukwenzani? Ukholwa. Ukholwa ba uKristu. Ukholwa yini? Ukufa nokuvuka kwakhe. Yini enye futhi oyikholwayo ukuthi wena ukho wethu kuma phambi kukaNkulunkulu. Kodwa ngokufa kwakhe nokudabuka kwesihenqo sethempeli sinokungena endaweni engcwele ngcwele. Ngenxa yana ngokufafaza kwegazi lompriest omkhulu. Namhlanje ngithi kuwena ongakholwa, uma ungazizana noNkulunkulu, ayikho enye indlela yokungena. Yinye. Ayikho enye indlela yokungena abazalwane, yinye. Ubani? uKristu uJesu. Ma sifunde lapha incwadi kaJohn chapter 10. Uvesi 9 wakhona. uJesu ukhuluma ngokuthi uwumelisi omuhle. Uthi mina ngiyisango. Uma umuntu engena ngami uyakusindiswa. Angene aphume aklabe edlelweni. Mina ngiyisango. Ongena ngami unjani? Uyakusindiswa. Mayisesindisiwe unale freedom yokungena nokuphuma edlelweni. Unale freedom yokwazi ukuthi noma ngingaxakeka la emhlabeni kodwa mangifika ngale kuKristu ngiyokhuleka ingunaphakade. Amen. Noma nganzima okwesikhashana kodwa nali isango. Nayi indlela yokungena. Ubona manje ade sizale ngibonile ama toll gates ayikho indlela yokwabalekela. Uyabona ukuthi nayi indlela kumele ngidlule la. Kumele ngidlule la. Kumele ngikhokhe. Kanjalo noKristu njalo. Ukuze ngengale kuNkulunkulu nasekhaya likaBaba la kunezindlu khona eziningi, kumele ngidlule la kuKristu ngoba uyisango. Kumele ngidlule la ngoba uyiqiniso nokuphila. Akukho kunye, akekho omunye futhi oyakusindisa. Ingakho lithi izwi kaNkulunkulu munye umlamleli. Ulanyulwa ngoba kunempi kunengxabano phakathi kwabantu abangakholwa noNkulunkulu. Kunempi phakathi kwalabantu lapha. Still yena uNkulunkulu okuyena okufanele ngabe uthi abalahlwe, uthi ngizoletha umlamleli khona lapha. Wawumbona umuntu omonile kube uyena futhi oletha isolution. La emhlabeni kuyaliwa. Ngeke ngilethe mina bazalwane isolution. Kuyaliwa. Ma usuyisusile nje uyisusile. Kodwa uNkulunkulu uthi no. Ngifuna ukudemonstrate uthando lami kulabantu. Hamba Jesu. Athi uJesu kulungile Nkosi ngiyakhona ngiyofa. Ubona ukuthi le nto iserious kangakanani uJesu mayesezokhashelwa. Athi Nkosi makukuhle emehlweni yakho lesitsha sidlule. Athi mangenzeke yami intando
konje akwenzeke yabani eyabo ngenxa yomuntu ongamfuni uNkulunkulu. uJesu udela ukuphila kwakhe ngenxa yomuntu ohlaza uNkulunkulu ngokuphila kwakhe, ohlaza uNkulunkulu ngemicabango yakhe, ohlaza uNkulunkulu ngendlela yokukhuluma nangokuhamba. Athi uJesu lo muntu usafanele ukuthi asindiswe. Nawe ongakholwa uJesu usho njalo, usafanele ukusindiswa. Uye namhlanje njengoba sila eshowe wenda abala etandeni noma bezwayo ngaphandle nabo usamemeza kubona noma bengekho la. Ngoba lithi ukukholwa kuza ngani bazalwane? Ngokuzwa. Ukuzwa ini? Izwi likaNkulunkulu. Lithi bayozwa kanjani bengekho abanjani? Abashumayelayo. Siyashumayela kunina namhlanje ningakholwa. Nangu uKristu. Nali isango. Kunedlelo lapha. Awukhokhi lutho. Ayibonge Nkosi. Asifunde ivesi lokugcina bese siyavala. uHebrews chapter 10 from verse 19 to 23. Uthi ngakho ke bazalwane njengokuba sinesibindi sokungena endaweni engcwele ngegazi lika Jesu ngendlela entsha nephilayo asivulele yona edabula isihenqo okungukuthi umzimba wakhe, njengokuba sinompriest omkhulu wendlu kaNkulunkulu masondele ngenhliziyo eqinisileyo nangokwethemba kokukholwa okupheleleyo, sifafaziwe ezinhlizweni zethu konembeza ababi nomzimba wethu ugeziwe ngamanzi acwebileyo. Uma umbhali wamaHebheru enza le analogy, wenza analogy yakwi Old Testament, umpriest omkhulu kwathi mangimele angene naye ayihlanze kuqala before ayongena lapha endaweni engcwele ngcwele, naye aphatha impepho ayohambisa umhlatshelo not only for nina kuphela naye futhi uqobo, ngoba noma naye uNkulunkulu embiza kodwa still akekho wedi angene endaweni engcwele ngcwele enza umhlatshelo. Uthi umbhalo wamaHebheru thina sesine direct access, sesiya khona direct ngenxa yokufaka Kristu, ngenxa yegazi lakhe sesine direct access. Ngenxa yompriest wethu omkhulu lithi izwi likaNkulunkulu usinxusela mihla namalanga. Athi akafisi namunye abhubhe kodwa bonke abantu bafinyelele kwazini ini bazalwane iqiniso. Ubani iqiniso? Uye lo Kristu. Basically uthi uJesu ufuna abantu bafinyelele kumazini yena. Ukuthi uba ukuthi uyini, ukuthi abantu basindisa kanjani. Mawuhleli la namhlanje nangu uKristu, nali isango, naku ukuphila, nali iqiniso. Khetha iqiniso namhlanje. Singagcwalisa amanzi manje sikubhabhadizela mawumfuna ungekho. Uhamba uphelele. Kodwa nangu uKristu bazalwane kulabo abangakholwa. Kuthina esibambelele eqinisweni sakholwa uNkulunkulu, sakholwa ubani? uKristu. Ngakho ke thina sazolanda ubani? Umyeni wethu. Siyaphi na? Siye ekhaya lika baba la kunjani khona kunezindle eziningi. Izwi kaNkulunkulu siyotshakadula njengamathole. Amen. Ngalawo mazwi ngithi ulabo abakholiwe nabasindisiwe asiqhubekeni nesiphambano. Kulabo abangakholwa abangasindisiwe nayi indlela, nali iqiniso, nakuphila. Sithandazeni.